Sikhohle umfazi we-2K ovele washiya umama endlini wathena usawubuka umyeni wakhe lapha elungisa umlilo efuna ukosinyama wathi vele uyena umuntu amaziyaze la yena la ekhaya ngcono hambe oyibukela yena nje akamind. Somewhere around i-South Africa kunomuntu right now oseseyigweletini ongazange uzuyibone ngenxa kaDisemba. Kunomuntu okuthe kuqala uDisemba lo wathi yena akafuna ukuspenda imali yakhe uzobolekisa ngayo ngoba kunama potential buyers abantu abathanda ukuspenda imali mangabe ngama holiday kube ngathi insuku ayifani nezinye zeyinsuku. Wathi uzobolekisa nje ngayo bazoyibuyisa kahle ngoJanuary. Umashonisa futhi ngaphulindele ukuqala ngoJanuary ubeqede evala ukucollect evala ngothisha athi mhla ka15 20 lapho kuthiwa amabhuku asevaliwe njengamanje. Zithi mayiqala zithi November bayaposta umashonisa ukuthi hayi ayisaphumi iyabuya kuphela. Omnyaka aze wadla amaholiday akhe ngenxa kamashonisa. Kade uqala unyaka wonke kaze wadle kahle imali yakhe kaze enjoy ngoba lento ngasho ngilila ngathi lento kamashonisa iukhondolo ihabit. Kuze kube ebhlungu abekhuluma umashonisa izimo abantu ababhekana nazo ngempela umuntu ubona ukuthi imali yakhe le mali izele and hayi kancane njengamanje indlela ezala ngakhona imali yomashonisa sekuzala ngisho lentozana kuthiwa yini kuzala ngisho inzalo akusazala umama kuphela sekuzala ngisho inzalo yakhona mongayi awusakwazi ukukhokha le amount bese uyavala ukuthi le kusenzakala kanjalo. Kunomuntu ngoJanuary futhi umashonisa ulindele uyazi kunomuntu olindele umashonisa uyazi nje usibani uzoqala ngayo. Okubhlungu abantu abangamalentozana angama scholars basebenza ikhathi eningi yebo izimo zempilo ezisifaka lapho kuningi esibhekane nakho ngoba nasemabhenke yonke lento le ethenoma nje ukuphila ngezikweletu lapho kunomuntu yena othi kade celebrate ukuthi useklishile everything this year. Impilo madoda ingenye into yes. Kunomuntu abanye baya celebrate ngama holiday ukhanda imali yena ukhuphule ngisho iprice ka beer esitolo une target market yakhe. Kwenzeka kanjani ngempela lento ngihlezi ngiyibuza ukuthi uphuza almost every weekend enyangeni nango December unemali oyibekela futhi utshwala ukuthi kumele ukuthi libhubhe kanjani. UDecember upheli right now I think uDecember unama holiday angazi ama holiday awu2 awu3 awu4 lapho sekumele leyo nto leyo inomehluko omkhulu and a negative impact empilweni yakho uyayivumela kanjalo. Bafethu mina ingakho ngihlezi ngithi I believe ukuthi lento yama holiday into yabantu asebe successful empilweni angisho ukuthi abantu they must enjoy it kodwa leyo kuspenda ngama holiday kube khona usuku ngathi alifani nolunye ungeze ukbenefita lutho. Abantu engathi sebephumelele kakhulu empilweni leyo nto lethi bayiphumeleke mhlawumbe babe nama vacation nama families wabo beyo letozana imisebenzi yabo basebenze kanzima unyaka wonke becheck kahle nama goals izinto abafuna ukuyiachieve unyakeni olandelayo ukuthi yini izinto abayidingayo. Kunzima.